we talk football SA Orlando Stadium. Orlando Amstel Arena azoxabana nami amabhakani mangithi Orlando Stadium. Ngibuyele emuva. Joga Bucks. Mbulasi, Isizini iyaqala kusasa. Orlando Pirates izovula neMilford. Khona la. Ungathini kulokho? uthi i-message yam loud and clear. Yes. Last season sigcine siba ompetha be-Betway, but indlela esaqala ngayo yasinikeza i-doubt kakhulu because saluza kulandelana and then our first game sayiluza khona la esigodini. Yes. Of which bekuyisizini yakhe yokuqala umude Dubula Magazine Safa Indlala Sibam Sezinyoni. Yes. Bekuyisizini yakhe yokuqala ekethimini enkulu. Yes. Ngiyabona ukuthi la we talk football SA kusemahlanye nakukhuzwana. Ngizwile nje ngalendlebe engapha noba lendlebe engapha ingezwa kahle. Kodwa kona ngizwe mayikhuluma uMadondo uthi oh la ku talk football kusemahlanye nakukhuzwana. Haya kukhuzwana kodwa ke sothini kulungile. No, ngicabanga ukuthi i-message yala season eyangena deep ku Abdullah. Useyazi manje ukuthi first game yethu ibaluleke kangakanani ukuthi ayiwine. Yes. More special esigodini ukuze i-confident nokuzethemba kubadlali bazi ukuthi njengamanje basebenza very hard ukudefenda icup club. Noba ke ngingasho ngithi njengoba ngishilo ngithi la ku talk football ngisemahlanye ngathi akukhuzwana. Abomadondo sebenomthandazo sebeqalile ukuthandaza begila ingane encane wembulasi. Uyazi bayazi ukuthi la ku esigodini isigodi sesifana nebhodwe elipheka insimbi mfowethu. Uma uphoswe la esigodini kuye kwenzeka ukuthi uphume impela ethambo lingasabonwa ngoba wangena uma ungena ebhodweni elipheka insimbi ulindeleni usalindela ukuthi umuntu we-safety angakukhipha uphila Uphuma uncane nakho. Ethi Orlando Pirates esigodini but sesiyayazi imithandazo ukuthi seminingi ethi Thixo we-midfield sihawukele abanye bebekhala yena ukhalelani iBetway iyaqala kusasa iqala kunani iPirates inkosi yami Milford wena usazi isibhaxu sale team njengesekhaleleke ukuthi Bulawa amaqanda onominate cha zonke iziphuzo zase South Africa lezi and uma ngayi iPirates iwiniswa ukuthakatha kuyobasiza ke nabanye ukuthi nabo baqhubeke nokuthakatha ngoba kusho ukuthakatha kuza nento enhle esigodini bangasoloko bekhala ngezaba bekhona athi into abayibona ukuthi ingathi iwusizo cha naba bayekhona babhukule bashone khona mangabe kanti lento iletha imali thina sazi ukuthi ukhozi uthatha abadlali bakhe abasesontweni. Yes. Kuneziphambano esontweni abafundisi babusise iPirates bebusisela ukuthi isizini iqale kahle njengamanje bakwenzile lokho ukuthi baye esontweni izolo njengoba kuyi-Thursday. Yebo. Abefundisi nabazalwane babakhulekela bababusisa konke kwakuhle. Ingakho ke sibheke ukuthi le season last season umude wayithathe icup amacup awu3 A1 wayiphosa phezulu kanti ngenhlanhla izonqagwa eThekwini. Babekhona ke bonke abantu okumele bayinqage le cup behluleka kodwa ke bathi dlana mthiwa wena mina ayikhona kwazi ikhipha yazifaka yena lo ndiya bathi wena mbulasi wena mahlangane nalo bhululuka wena konje wena biza thina ini hayi wena biza wena lo boss athi hayi wena lo boss wena muhla kakhulu lo gama kathini wena umusha wena hlangana nabo bhululu bakho wena nalo gama ka wena biza ngani uthini wathi wabiza lo gama konakela ngenhlanhla ke asulubiza la we talk football sizolugcinela khona le eThekwini ama-Durban bathi ama-Citizen ayinqaki i-Nedbank. Khumbula lo Nedbank ayinqaka nje bekhona umuntu obekufuna ukuthi uyidefendeliwe naye sasiyiphose phezulu njalo ukuthi akakajabule nesizwe kanti uyazi ukunikeza uhlanya uthi uhlanya lagcina ihlanya ligijima nesizwe lesi sonke sagcina seyapheshe ukuthi ngithathe ikapu ngithathe osiyami kodwa ke mbulase mfowethu okuhle nje ukuthi iBetway
sebese sibheke ngabovu mfowethu amehlo. Sikhumbulekile. iBetway besikhumbulekile, ibhola lase South Africa bese likhumbulekile, ibhola le PSL Yeah. our biggest organization Yes. mfowethu bese ikhumbuleke kakhulu. Kakhulu. Yingakho kusasa kumdlalo wokuqala weBetway ukhona ozolandela omkhulu kakhulu. Yeah. Siyumlindele mfowethu ukuthi iMilford sizoyibhabhadisa ngomlilo la arena mfowethu. Leli ikhaya lezinhlanhla dlala amabhakaniya sike sithi asiphila amandla masina. Mhlawumbe ke akukho yini okuzophazamisa ngoba nangu injini yePirates umfukeng uhambile. uMaster Chef naye wayiqale kahle isizini uhambile. Mhlambe nje masizokhuluma ngalabo badlali nje ababili ungathini ukuhamba kwabo ungathini nje. Futhi okokuqala asimbongele upresident wama2K ukuze uye phesheya kwezilwandle amehlo azeke esekuzingela azakuthola ukuthi kulo mdlali ofunekayo. Siyambongela kakhulu ngoba enye into ezophinda ikhuphule ispirit nakubadlali abasela ukuthi uma senze kahle sizomlandela umfukeni. Siyambongela bese sibongele noMaster Chef indoda nje yenza umsebenzi ube very easy ebholeni. Siyambongela noMaster Chef ukuthi enza umsebenzi omuhle ukuthi la eSouth Africa sebethi bayamgabaza avumbuke sethi nayo sewelile ulwandle. Ngicabanga ukuthi lo umfula omkhulu kakhulu lo. Awuwelwa njengalalo mfula oya kubo Madondo okumele uthathe nje udondolo ufaka udondolo uwelele ngale laphana ugibela i-flying machine uyowela uwele phesheya kwezilwandle. Sithi ngokwenza kahle kwabo siyababongela ngesilungu lento abayibiza congratulations to both of them. Bese ngithi ke ngokwe-challenge cha iPirates ngicabanga ukuthi iculture yethu abaphathi bethu sebeyayazi ukuthi kumele bathengise umdlali baphinde futhi babuyise umdlali ozovala le opposition. Okuwukuthi ke baningi abadlali ngicabanga ukuthi njengamanje bayabangisana ngokuthi bathathe iposition eshiwe ipresident yama2K bayibambe bayiphakamisele phezulu. Lelo hubo ke niyalazi kwalisho ukuthini. Uma bezoyithatha le position yama2K bayibambe ngempela bayiphakamisele phezulu. iPirates iwu-alpha, iPirates iwu-omega, okuwukuthi okuningi kubonelwa kubona. Nake kuhambeni kwabo-Kaizer Chiefs besuka khona la esigodini beyovula imizi yabo emisha kwakudawuthi ebantwini kodwa yasala iPirates yawina yaqhubeka nomgqiqo wawo. Nabo Jomo Sono o-trouble maker nabo babenza izinto zibonwe ngamehlo bahamba bavula eyabo imizi yabo kodwa yasala iPirates njengangishilo ngithi iwu-alpha futhi iwu-omega. Mawushiye iPirates ungathi cha ushiye umuzi ozophuphulwa umoya kuphele ngawo. Cha hayi asiyona leyo nhlobo ka-oyela sulo oyela lo olelwa uTrump. Manje iyaphuma la iMilford Madondo kupla ngaphakathi. Ngithi mina hlangana Zulu kusasa hlangana Zulu bafuna sichasela abafana siba welcome bengene ezandleni ezifudumele singamakhosi sifavor bona. Sathemba bayijabulela lonto support iKaizer Chiefs, support team enkulu, national team leyo junior inhlanhla le. iPirates yayifuna leyo nhlanhla kodwa akazithola ukuthi support yona. Ushuta amabhakaniya ayayifuna isupport yeChiefs. Ayafisa ukuthi masingathola support engaka eSouth Africa hayi singabona kahle sesibakhulu kakhulu. Ngitshela ku-top football kusemahlanye nakukhuzwana. Angake ke ngimkhuze uMadondo noma ngabe unhlanhla efuna ukuzishayisa kuSport wesitimela ngizombukela kodwa wenzani uMadondo akasaboni ukuthi uzishayisa kuJet wesitimela. Wakhala ubaba uMtsipe wathi mangathola abalandeli abangaka ngeKaizer Chiefs ngabe sengibusisiwe emhlabeni ngaba ngasasebenzi unabalandeli abangaka ngeKaizer Chiefs. Wakhala noJomo wathi Kaizer cela ungiphe lento oyisebenzisayo ngitholela abalandeli abangaka. Okay, asibuyelana ke Madondo. Kusasa umhla ka1 uNcwaba 2026. iMilford iyaphuma yini la? Mayiphuma iphuma ngescore esithini? iMilford iPirates enqanje ngePirates. iPirates first game ne last game ayijwayelanga ukuwina lapha eOrlando. Ngokomlando. Ayijwayelanga. Sekhukhune United. Sekhukhune United. I last game uyakhumbula kwakuyini kambe
kwakuyi Durban City. Yeah, iDurban City. Zange win. Yeah, iwina. Ngithi uyayibona into engishoyo. Ngiyayibona. Ngibonile futhi ngithe mangibheka kwi timetable lapha mangibheka ama-feature. Ngibonile last game bazoyidlala la. Yeah. Shuthi makuthi bathembele last game eOrlando abanayo icup nane-1 abayiphakamisa la. Yeah. Ngibonile igame yabo yokugcina bazoyidlalela la. Shuthi komele uchairman azame enye iplan ukuthi ayichange ayimuvise leyo game ayise kwelinye iground. Mawukhuluma ngo-chairman, usho chairman. Usho chairman noma usho babukhoza. Oh, udokotela. Ungathi uMr. Ukhuluma ngodokotela. Udokotela. Yeah. Komele ayisuse la ayise kwenye indawo. Kodwa manje uThemba uzothatha icup la. Yeah. Lana bayashintsha bekukudla iMcDonald's manje sekutshwala bavele badakwe bakhoda ukudala. iMcDonald's yona bebenzayo. iMcDonald's bebesuthe Bangasakwazi ukugijima. bayishintsha wakhala bamjaka kanti bekuMcDonald's sekutshwala manje ngathi akukho ophinda ukuthole futhi ngapha ngaphakathi. Yeah, kodwa isizini mayiqala nje kusasa wonke umuntu ubheke ngamehla abomvu umdlalo wakusasa. Kakhulukazi iChiefs and Pirates badlala noMakoti. Yazi oMakoti abaziwa ukuthi badlala kanjani. Awubazi bona bayakwazi. Bona bayasazi ukuthi badlala kanjani. Manje lonto leyo masitholile ipoint asobonga ukuthi siyabonga ukuthi sitholile ipoint ebantwini lesingabazi. Sibuyeka Madondo iscore sithini la? Samane baleke njalo. Score la sithini? Inanela kahle ngiyabonga kodwa sithini iscore? I-draw la. I-draw. Yeah, i-draw. Inamagoli noma i-draw ngithi basakhathela abafana basabuya ku-World Cup abafana basabuya kuyochatha emakhaya i-draw nje la kusasa. Kubo kakhulukazi i-draw into abayifuna vela babheka ngiwini. Awubesabi labafana abasha abasayinile oSibangani Zulu. Awubesabi. Yazi baba uMtungwa ukudla kuningi. Khona ukudla okunganama-vitamin. Yeah. iPirates isayini ukudla okunganama-vitamin. Iwolile. Ithathile. Biwola nje. Okukhona. Usho iPirates biwola. Nawe nje wadlula lapha kusayini. Yeah. Shibe beqoqa nje. Akunama-vitamin awakho ama-player ngathi ayangithusa kangako laba abasayinile. Basayini uHaaland Junior ngoba bantu bathini amahlobo Haaland Light amahlobo lo muntu udlala emahlobo lo yana Haaland Light ukhumbule phela ukuthi umuntu wePirates awuzwani nabelungu bazobe sebemlona manje yazi le nto ayisho umuntu wePirates awuzwani nomlungu ubona ukuthi Jong lapha uma kahle le eCape Town wabuya weza la ugeja umhlaba ngepiki mhlambe emthini wabo bafaka umlungu kungenzeka ukuthi babize kanjalo bathake ngayo umlungu ngapha amasizini amaningi Pirates enganawo umlungu lo muntu abamlandile bazobe sebemlona uyamkhumbula ubani kambe lo wayemude lo wayejinda ikhanda labagcina bemlona bamlona kuphi eAfrica washona lo uGilbert washona phi yebo besithusa ngabe inkinga lo muntu inkinga kanti muhle makushawa ama-drill uyabona so abantu asibajwayele amakhosi angathuswa yilo mlungu lo thina sinawo wethu Modric Chizlet Modric uyambona nawo lo muntu lwana umnandi number 10 right okay siyaza ngiyabonga angibuye ngapha kuJwaga